La kahle kahle lokhu ngalento lena ila kwakuphume ilokhuzane ibhubesi, kuphume ibhubesi kwaphuma ilokhungane, kuphuma amabhubesi kwaphuma nelokhuzana namathayiga la elokhunganeni between umkhuze nehluhluwe lapho manje ngawuthi uthi uyama nje uthi uyachama lapho unganakile noma mhlawumbe uthi ake ngingene la esikhotheni ngikhulula hawu suzosile vele ahleli laphana vele alambile agade nje kwasana okuvela manje lo mntwana ulimale kanjalo ukuthi wehle emotweni wathi hayi ake ngithi ngilokhu ngela kanti ngebhathi ukuthi wehla waqondana nawo amalokhuzana amabhubesi manje uyamenza kabi-ke mfethu nje ubona nje lokho i-warning lena kahle kahle ukutshela abantu ukuthi ababe aware abantu bey'moto ey'ncane ukuthi mhlawumbe le nto ingayihambi circulate yoze izigcine mhlawumbe ifike nakubantu abasebenzisa leya ndlela esikhathini esiningi ngoba nakhona la ematragini o-driver bethu bahamba amatragi uthola ukuthi mhlawumbe hhayi ngawuza ubuthongo ukuthi hhayi ake ngithi ukumanyana kancane lapha ngilokhu ngithi ukukhokha umoya kancane ngenzeni ngawuthi uthi awuthola ukuthi vele sungenile shiqe enkingeni uthi awuthi nje uyehla nje nangu mnumzane okulindile edila nawe manje-ke igcineni akekho umuntu oyokulekelela uba mhlawumbe ume uwedwa nanoma kuthiwa nibabili omunye umuntu uzokwenzani ungaphethe sibhamu ungaphethe lutho nje leyo nkinga leyo mfethu umuntu nje ushone kabuhlungu kanjani umudla nje amabhubesi nje bukhoma engagule ngenjana amqaqada nje amqeda mthini manje ayi